Sawubona mama. Yebo sawubona. Uyaphila? Ngiyaphila. Ungumama womntwana kuthi ulahlekile. Yebo uMakazothanda Zungu. Yebo. Ulahleka nini uZothanda? Ulahleke ngomhla ka-21 ngoLesine ntambama. Kwafika umngani wakhe uLwazi igama lamngani wakhe. Wamthatha ngabo 6 ehleli nezinye izingane ezincane. uZothanda uthanda ukuhlala negenge encane badlala amagame efonini. Wamcela ucela amphelezele bayokhipha imali la ngaphesheya. Wathi 350 wakhe usungenile. Wase yamphelezela kuZothanda wahamba naye. Sanganaka nathi ukuthi akekho ngoLesine ntambama ngoba uneroom lakhe ubuye la ezuleni kwakhe ngeroomini lakhe alala. Shuthi ngoLesihlanu ntambama afika uLwazi afike ekhaya uzocela uZothanda ufuna amphelezele noma bahambe naye bayovula icala. Simbuze ekhaya ukuthi niyovula icala lokwenzana ukuZothanda akekho. Athi yena sijahwe imoto iPolo elimhlophe la eMinitown kuyikhona echaza kasho ukuthi lisijahile sabangathi mina Zothanda sibaleke babaleka benoZothanda uZothanda abheka le naye wabheka le utheme behlukana wezwa kuqhuma isibhamu. Lento engichaza into echaza uyena uLwazi kuthini uthi wezwa kuqhuma isibhamu uthi futhi wezwa ukuthi lesibhamu esiqhumayo siqhuma enyameni uthi wemva kwalokho wahamba wayolala eJuice njobe ezefika ngoLesihlanu uthini ezosibikela ukuthi bajahile. Ngomgqibelo sahamba sayovula icala kaMagaba epolice station. Masifika lapha bathi balivulile-ke icala okay sachaza le story engisichazayo base bethi asihambe uma ngabe kukhona esikuzwayo sibatshele iwona mhlahlandlela loyo esobanika wona thina. Sahamba ke sabuyela ekhaya. Sathi sisase police station kwafona uMakalwazi. Wathi uMakalwazi uLwazi naye sethathiwe yilabantu abathathe uZothanda. Bathe bazobuya bezothatha isiphephelo umfana Zothanda omncane naye uLwazi ibona bamthathayo. Hayi savele sangazi ukuthi kwenzakalani. Kuthe Monday kwangena isithombe esiphuma eMaritzburg epolice station yaseMaritzburg besibuza ukuthi akuyena yini lo mntwana wenu olahlekile. Sathi thina akuyena lo mntwana wethu olahlekile kodwa yilo mntwana ohambe noZothanda. Asho amaphoyisa ukuthi uzovula icala la uthi uhlukunyezwa uma wakhe. Sasho amaphoyisa ukuthi hayi uye lo wayehambe noZothanda shuthi kwanganake akasazi ukwenzakalani. Uthemba kwaloko uLwazi watshela amaphoyisa ukuthi uZothanda naye bajahwe omunye ubhuti angimazi ukuthi ubani. Afika amaphoyisa ekhaya azothi asichaze ukuthi ubalo sathi asimazi ngoba asimazi ngempela. Ahamba-ke kuze namhlanje akazabuya azositshela ukuthi loya amthatha utheni kwenzakalani kepha uLwazi noma wakhe ba-escortwe amaphoyisa ngoba nabo bahlala nathi la emlapha. Amaphoyisa afika ba-escort abathuthisa ahamba nabo asazi ukuthi abayisa. Manje kwezinye indawo makulahleka umuntu kuye umphakathi usukuma ucinge kucingwe nangezinto. Umphakathi usukumile umphakathi sahamba nawo umphakathi athi amaphoyisa singayithatheli inqumo iwona azobheka. Sase sithola iforum yasendaweni sahamba naye saya kubo kwakhe lo mfana. Masifika kubo kwamfana ayathi amaphoyisa nawabizwa athi singathinti lutho olusegcekeni kuloya muzi ngoba into eyayidala ukuthi sifuna ukwenza sure ingoba ngawo uLesine olalahleka uZothanda unengane yomfana eyakhala ngaphesheya imemeza ithi ngicela ningisize nabo bhuti baba bengijapha. Okay uthe ngomsomluko udadwabo kaZothanda esasethexini emsebenzini kusho ukuthi kunomunye wayebuza ukuthi nana nakamtholi yini umfowenu kanti kunosisi ozophendula athi uZothanda ufikile emzini wami wathi ucela simsize kunabantu abamjahayo uthi lo sisi usabile ukuvula kodwa wabona abantu bemqubula bemfaka ebhuthini bahamba naye ngoba uZothanda wayichaza athi hayibo imini uZothanda wakaZungu ngicela ningisize angibazi labantu abangijahayo. Shuthi ke usisi lo WhatsApp sawabikela futhi amaphoyisa uthi nayi information ekanje asitshela ukuthi singayinaki leyo nto wona uLwazi usewatshelile ukuthi ababe bajaha. Alright kuthe nini saphinda futhi sahamba nomphakathi ngesonto saphindela khona kaMawalengana. Sithe uma sifika sabuza ukuthi muphi lo makhelwane okwathi uma ngabe kumemeza ingane kwase
kwathuleka basho-ke abantu ukuthi hhayi washo umakhelwane ukuthi ufikile uLwazi wathi ucela ngimboleke ispade uyogumba amafoni awagqibile ulwazi loyo wahamba noZathana. Ayi umakhelwane asho ukuthi hhayi impela ufikile. Masibuza uma wakhe athi uma wakhe ubeyolungisa ingadi. Sangena-ke egcekeni sayibheka leyo ngadi asiyibonanga ingadi yayiyolungiswa. Kuthenge lento ngalisonto lelo lazo lezo igemegeme lezo. Uma kaLwazi wafika ekhaya namaphoyisa wathi uzobopha udadewethu omncane umbophela ukuthi umfikela nomphakathi kwakhe. Aphinda afika futhi amaphoyisa ngoba khona wawafonela angazi uba wawafonela. Afika ambuza ukuthi uyazi kuyini ukuthi uphi uLwazi. Wathi umama useJostele Ovambo. Ngangikhona wathi umama uLwazi useJostele Ovambo noPhilani umfowabo. Amthatha-ke amaphoyisa asasambi yokhomba. Bathe mefika lapha amaphoyisa wakhombimize ufolo mama ehlukahlukene. Masizwa-ke ngoba kwahamba udadewethu omunye omncane. Masizwa uthi umama lo kwaficwa kulo omunye umuzi kunesalukwazi. Sathi isalukwazi hayi wena tshela ingane yakho ikhuluma iqinise emaphoyiseni. Shutha amaphoyisa amshiya lapho kuma kaLwazi ngalo lolo suku. Samgcina ngalo lolo suku aphindanga wabuya. Atheme amaphoyisa ngolesithathu angisazi noma ngolesithathu lo layini afike ekhaya ebusuku ngasikwako 9:10 ebusuku afika athi acela ukuthi sisho igama lomfana angimazi nalomfana mina ngiyazi legenge athi kafuna yena ngolesihlanu asho afona asho ukuthi asemtholile amthole esikoleni ngathi mina kwayikona lokho angazi lutho. Awazange kabuya azochaza ukuthi utheni lo mfana okuyena osolwayo ukuthi uye wehamba ngepholo elimhlophe lathatha uZothana. So njengoba kuthiwa kwaqhuma isibhamu wena enhlizweni yakho nakho ukuthi ingane yakho ngenzeka isekhe emhlabeni. Nakho mina ukuthi vele noma ngabe kuthiwa bhuti bayamgcina umuntu kodwa hayi isikhathi eside kangaka. Ngeke bemgcine bangamgcinelani isikhathi eside kangaka. Bembeke from 21 kuze kube manje. Senginako vele nami mhlawumbe bambulala bamlahla la bemlahla khona ngoba sike sacela emaphoyiseni okungenani awaphume nezinja lezi ezambe zibheka achaza-ke amaphoyisa ukuthi asikwazi ukuthi sivele nje siyobheka sifanele sithole umkhondo ukuthi kunento esolekayo bese siyaphuma nazo izinja lezo sibheke sisalindile. Mhlawumbe mungahle ukhulume nomenzi wobubi bangenzeka ahlangane nale video ngamcela uthini nje. Ngingamcela ukuthi angibuyisele ingane yami noma ngaba yisekho noma ngabe ikhona angibuyisele simfihle sidlule kulobuhlungu esibuzwayo ngoba asisakwazi nokulala kunoma lapha ekhaya ugogo wakhe akalali une-BP ugula zonke izinsuku okungenani. Ngiyacela ukuthi asibuyisele noma isidumbu sakhe noma sikhombiseke ukuthi wambulala wamlahlaphi bayazana bona ukuthi babangani mina angazi lutho angihambi ney'ngane ngiyahamba khona. Hayi mama kuye kuthiwa igazi lomuntu liyakhuluma uma ukuthi mhlawumbe akasekho emhlabeni uNkulunkulu sengathi angaba ngakuwena siyabonga. Ngiyabonga.